lezi insizwa engihamba nazo yikhulile nami, yayiko leyo nto mfethu, nala emphakathi singayifuni, yayiko leyo nto mfethu. Into eyenza ukuthi kuze kugcine kuthiwa indoda ukuze sikuthembe nawe. Njalo sihlezi senza amacala, siyadubula, sibulala abantu, wena awukwazi ukubulala ngisho yedwa, awunazo nisiza. Usengaphandle njalo lapho? Yabo leyo nto, vele sikwimishini la, uyabo leyo nto mfethu. Hhayi ngigcine ngibatshela ukuthi hawu sibani bani kanje kanje, sivele sikhahlele isicabu, uyabona, imeda yami yokuqala le, uyabona, ukuthi ngeke ngilisho-ke igama. Ngibingelele kwi-Black Life TV, igama lami Samkhelo Kusintwana kaNongoma ezenze khona la Claremont eMasabhini. Njengenjwayelo kuyazi sithathe my sister, sithathe my brother, basichazele uhambo labo from ekuqaleni bese sekhaya until manje la edrobheni. My brother, unjani? Ngiyaphila mfethu. Mina igama lami njengoba ngishilo ukuthi nguSamkhelo. Wena bathi ubani? Mina ngufana futhi mfethu, ngwamkhize Sibongo. Ngisuke eNtshanga. eNtshanga bangazi ngelikagalo. Ngesimo sokuthi wena mfethu izinto zempilo osanazo my brother, kushuthi mfethu kahle kahle into engingayisho mina mfethu, bengumuntu o-right empilweni, ngesimo sokuthi uma ube umuntu ophandayo, yayibona leyo nto, o-right, usebenza grand, yabo. Kushuthi emndenini mfethu useli nodadewabo engimbiza ngomamkhulu, yabo leyo nto. Mhlawumbe bangaki ekhaya? Kushuthi ekhaya la wena mfethu sihlala siba u-2, siba u-4 kahle kahle, ngoba umamkhulu ingane yakhe entombazane, mase kuzoba mina, mase kuzoba ikoleti, uyabona. Kushuthi umamkhulu aphume separate, uyayibona leyo nto, ngesimo sokuthi ngalesa sikhathi i-oleta yayingakasipani, uyayibona leyo nto, plus lithanda kushonela umfowethu. Njengoba ngumfana futhi kahle kahle, khona umfowethu ebengimlami kuSunkulu owashona sisabancane, mhlawumbe washona ngesano-11, 8 years, uyayibona leyo nto lapho, uyabona leyo nto. So wayesana lezo y'nkinga ey'njalo, yabona. Kushuthi ngoNkulunkulu-ke mfethu wagcina impilo yakhe iba right, uyayibona leyo nto. Kushuthi isilonda ngesingabi khona kulo uma se-right empilweni, yabo leyo nto. Ngokuhamba kwesikhathi-ke mfethu-ke lo yakhe umuzi we-blocks wedaka eceleni nasishaye wa-blocks, asishaye u-6 yabo. Kodwa kuko konke kade kwenza ubeyenzela nengane yakhe entombazane, uyayibona leyo nto mfethu. Kushuthi kuhambe ehamba mane ashone lo muntu mfethu, yabo. Ngisale nalo mamkhulu, uyabo leyo nto. Lo mamkhulu mfethu uyikhombisile ukuthi akuyena umuntu. Angikholwa mhlawumbe nanokuthi uzalwa nomali mfethu, ngezimo zempilo azenze kumina mfethu. Ubaba wami ngikutshela ukuthi loya muntu uma njengoba ngitshela ukuthi umuntu ophandayo, wathi sekuqediwe ukungcwaba about 500,000 owasala owukheshi engasuka naye endlini siyuyise ebhenki. Namhlanje angikwazi bra wami, ubexinwe lento ekuthiwa ikhasino, uyayibona leyo nto. So mfethu kusuke ngenye iday kuwukhisimusi bra wami, iy'ngane zakhe zayithenge iy'nto ezintsha, ey'thengele ngilele kusofa, mina ngangogqoka amateki we-Soviet. Soviet bengingayigqoki, bengingayazi nokuthi yimalini, bengigqoka e-Urban, ngigqoka o-Truworths, ngithola mfethu, uyabona leyo nto. Bra wami mekwenzeka leyo nto mfethu, isilonda sibe buhlungu, iy'ngane zabantu ziyadlala. Kushuthi i-timer-ke mfethu beliyisosha, uyabo, kubo kwe-timer bezikhona iy'bhamu. Ngenzansi kwasekhaya kukhona omunye umfethu ebezenza ngempela, uyayibona leyo nto. Kushuthi ngayitshelwa nami ukuthi hhayi othi ngithathe lezi y'bhamu ze-timer ngixhumane nalo mfethu, mhlawumpe khona isinto engizosithola. Kanti lo mfethu udayisa ngale nto le esesiyibhema manje la emphakathini, uyayizwa leyo nto. So mfethu lo mfethu lo mengimnikeza lezi zinto uyaphanda, emphandweni sibuye siye naye senza ama-robbery lapha, ama-business robbery. Ngikhuluma mina ngokuthi mfethu naye i-BB izodiliva esitolo elokishini, iyabhreka, uyayithola mfethu. Sihleli la ngaphandle njengama-outs ekuseni, yabo leyo nto. Bayayifaka izinto, bayayifaka izinto, so bayayikhipha ngalesi sikhathi sebebuya bra wami.
Siyabahlaba phela sithatha amafoni siyabathatha Anandaba ukuthi kusekuseni ukuthi ubani obukayo kwenzakalani akunandaba nalonto siyasuka sithatha lezi siyabathatha bona siyabavalela sithatha le mali sithatha amafoni abo sithatha amateki owazi uyayizwa lonto. Mina ngokuthi mfethu hayi mfethu anginalutho kuyangijabulisa lokho ngoba sengivuka uyayibona lonto mfethu lo mamkhulu kumphatha kabi la ngisafunda isikole la uyayibona lonto mfethu lezi insizwa engihamba nazo yikhulile nami uyayibona lonto mfethu nale mphakathi singayifuni uyayibona lonto mfethu into eyenza ukuthi kuze kugcine ukuthiwa indoda ukuze sikuthembe nawe njalo sihlezi senza amacala siyadubula sibulala abantu wena akwazi ukubulala ngisho yedwa awunazo ngisiza usengaphandle njalo lapho uyabona lonto vele sikwimishini la uyabona lonto mfethu hayi ngigcine ngibatshela ukuthi hawu sibani kanje asive sikhahlele isicaba uyabona imeda yami yokuqala le uyabona ukuthi ngeke ngilisho-ke igama kodwa but khona lapha emphakathini imeda yami yokuqala uyishaya ngephi ukiphi lo bhodlozela isicabha endlini yakhe ebusuku emini masiqala ukubalala ngo-6 kanje uyabona imagine plus la kubo kubiyiwe liyakhiwe igithi siyaleqa i-risk engapha singena ngaphakathi basikhahlela isicabha ngalesi sikhathi egxuma yena embhedeni or kusofa kube kuthiwa mnanga umdubuzo uyabona ninayo information ukuthi uhlala nobani kwenzakalani yonke khona umndeni wakhe ingane yonke into la uyayibona sure mfethu kusho ukuthi-ke uyabona lonto mfethu seyidayise-ke sidayisa nanewunga vele uyabona njengoba kwenzeka la mameda namaphuza asifuni amaphoyisa asifuna the maphuza siyabazi hayi ngokuthi bro wami khona omunye umama besimsebenzisa oyinyanga mfethu hayi bro wami besiphunyuka kuthiwa khona lento ekuthiwa uphunya wemphethe khona lento ekuthiwa umlomo omnandi uhleke ungathandi uyabona umuthi ubudliwa strong kangangobunge umbuke nje ngangithola ngalezi ay'khathi plus ngiyintwana into ebakhalisayo ngiyintwana bra wami ayibona lonto sengingcono manje sengikhulile ayibona lonto kodwa-ke mfethu engingakusho mina mfethu ukuthi bra wami into eyangisusa edladleni umamkhulu wami uyangithola mfethu ngesizathu sokuthi mfethu kuyena mfethu empilweni mfethu akakwazanga ukuthi angiphathe njengengane yakhe uyayizwa lonto ngagcina nami ngicabanga ngale ndlela engicabanga ngayo uyabona lonto kanti izinto zizoba worse ngale ndlela ekugcina sekuyiyona ngoba sengigcina beboshwa labafethu bobabili mebeboshwa labafethu bobabili ngisala ngedwa leminyaka bali bebethumela mina hambe udubula ubani hambe uyokwenza ubani ngaze ngagcina sengibona ukuthi ayingeke angilahli ifoni ngishintshe umhlaba ngiyohlala kwenye indawo ngokuthi nginalo mqondo enginawo bra wami sengihamba amalokishi inani yabonga kini e-Sub 5 eMsawazi khona akuboni ngasekhaya kodwa mina ngeke uzungitshele ngendawo yangakini ayizwa lonto yabo lapha ngakini khona i-police station lapha ekuthiwa yabani yisho le kanti yini i-Waybank i-police station kodwa wena ungaza e-Waybank yangakhona okay wena ubuza i-police station kwaDabeka kwaDabeka yabo kwaDabeka lapho khona i-police station khona ilontunjana lapha isibhedlela ekuthiwa kwaDabeka hospital ngithola akuboni ngasekhaya ngifika ngama-out khona umfethu wangakini ekuthiwa ucasha unama-tax namhlanje besenza izinto naye uyayibona lonto bra wami ngize ngagcina sengiyisiboshwa ngoba mengifika la emgaqweni ukuze bangithembe nami abafethu kumele sibambe inkunzi nabo uyayibona lonto ngafika ngabamba inkunzi nami uyabona lonto ngagcina ngiboshwa ngagcina sengiyinombolo ngagcina ngiyisebenzi ngagcina ngifika ngikhipha igazi futhi ejele wonakala bra wami so mfethu isikhathi sesihambe kusasafika manje so lapha ejele phakathi ufika vele nawe uyazi noma wazi ukuthi bra wami imagine into ebuhlungu ngawo ukuboshwa uyitshela ukuthi uyisebenzi kanti awusona isisebenzi uphakamisa u6 uzofika ufice abantu abayiyona leyo nto leyo
uzothi uma ubatshela ngale nto yakho kuthiwa ayikho leyo nto, kusamele uhambe ugwaza loyo muntu Kusamele ohlala. sho. Yo. Kodwa-ke hhayi mfethu engingakusho mina bra wami mfethu, mfethu abafethu mfethu, hhayi mfethu ihunga mfethu, hhayi abayiyeke mfethu ngoba yabo namhlanje bra wami ihunga angiyifuni, uyabo leyo nto mfethu. Ingigqilazile kakhulu mfethu ey'ntweni ey'ningi, uyayibona leyo nto. Yeah. Bona ngiyijayisile isikhathi eside ngingayibhemi, ngiyibhekiswe ukuthi senginenkinga nami, uyayibona leyo nto. Yeah. Akusenzeki lutho, uyayibona leyo nto mfethu. Ngagcina sengila emgaqweni, la emgaqweni mfethu kuphile kanzima bra wami, njengoba uhlezi uzwa kuthiwa khona ama-28 nama-26, uyayibona leyo nto mfethu. Ungasibona sigcwele itheko, ngibona sigcwele siyazana sonke. Ngobani? Kukhona isikhathi la sificana khona ejele sonke njengoba usibona sila, uyayizwa leyo nto mfethu. So manje mfethu njengoba kuhlalwa kanjalo-ke mfethu, kuyalinyazwana, kwenzeka yonke into, Akukho safe. awukho safety, uyayibona leyo nto. Ngoba uma ungenayo imali ye-shelter ulala esitradini, uyayibona leyo nto mfethu. Eceleni kwesicabha sesitolo, imagine ingaqhamuka ngisho imoto ikushayise, uyabona leyo nto. So bra wami mfethu, umuntu mfethu belifisa usizo bra wami lokuthi mfethu angazi mfethu ngenze kanjani kube khona usizo oluthize, ngoba mfethu umuntu uhlakaniphile bra wami. And the same time mina mfethu bengine-license, bengine-ID, anginayo i-ID, uyabona leyo nto. Ngingenayo i-ID yami ayintshontshwanga, yathathwa umamkhulu wami lo ngikutshela ngayo. Semamkhulu. Wahamba. Uyisaphi manje uma? Mfethu uyayisuka uyothi mina ngishonile njengoba ngihlala emgaqweni. La emgaqweni sengihlale 10 years bra wami. Uyayizwa, waphunyelwa imali, uyayizwa leyo nto mfethu. Namhlanje anginazo, uyayibona leyo nto mfethu. Uyabona leyo nto. So naye mfethu kusamele ngimbophe. Yeah, uyabona ngoba kuyimanje ngifuna ukuvula i-akhawunti, Uzovula ngani ngoba ide awunayo? angi-exist bra wami. Uyabona manje iy'tshakelene impilo inzima bra wami, kangangokuba isikhathi sokuqala kumele ngiphumelele. Ile nkinga mfethu, ayikho engaphandle, igcwala lapho. Hhayi, my brother, mina ngasesitudiyo sakho ngiyabonga kakhulu ukuthi usijoyine la kwi-Black Life TV. Siyabonga kakhulu mfethu, engathi konke okufisayo kungaphumelela. Siyabonga kakhulu. Buke lapha ekhaya, it's been lovely, it's been fun. See you same time, same place, noma nini. Khona la kwi-Excel Lokusha. Igama lami Samkelox, I'm signing out. It's the Black Life TV.